mina njalo. Siyilandile. Straight. Ngizoyibekaphi le phone ngoba? Dole, athi ngibekela. Mhlawumbe ngibeke kanje. Ngi-live ngiyami. Oh. Then ngifuna yabo ukwenza lawa amanye. Nangi-sharing lights. Kanti yini lokho host one? Hello sanibonani ninjani? Ngiphathele izinto ezikhala kahle. Yazi khona abantu bavele baphila. Okay. Ufuna indawo yokuyibeka mhlawumbe? Hey, it's fine ngizobamba kanje then ngizocima live mase ngenza amanye ama-video. Wena waziyo ukuthi Sanibonani phela bafethu. Ngifuna abantu bathanda izinto yabo iPhone XR16 lawe ngiwaphethe la. Yabo uthola uhalela i16 kodwa manje uyi-afford. Nayi XR16 6000. Ngingafunda ngeGerman. Ngifunda khona 6000 XR16 6000 XR16 6,000 rand. $6K. Akuyona i-iPhone 16 le, i-XR16. XR16 akuyona i-16 ingakho i-6000. Yebo amalebhayi avumelekile kodwa i-cash price le engishoyo 6 months lebhayi kodwa ngayi ngale price. I-XR16 128 yes 128. Yebo ngisebranchini eseBay kodwa ngiyazi ukuthi akhona amanye ama-branch angithi awu4 eseBay lengikuyona esePinetown yebo 128 6,000 rand. 6,000 rand. I-iPhone 11 5,500. 5,800 ngirong. Awenziwa ama-monthly installment kodwa khona ama-lay-by 6 months lay-by next month installment ama-lay-by akhona i-16 Pro 16 Pro 17K. Why 16 lengifundayo kodwa guys kahle kahle ngilami XR16 6000 XR16 uthanda akuyona i-iPhone 16 le. I-iPhone 16 iyu 128 u17K bese ukuthi u256 iwona ke u19 le XR16 kosami ngizweni kahle. Ngizweni ningizwisise. Ngizweni ningizwisise. iPhone 11 Pro ngithi nginiphendukise camera.
Ise-Bay la engikhona, but akhona amanye ama-branch ngoba dengisho. Yabo? Nanka ama-branches akhona. Khona ne-spray iyashoda la. Mama bengisa. Yes, shame ngisho kuthiwa kuphi uyayithola yabo nangi nje usisi uyasho ukuthi Bongani wami enzele iqiniso wayithola ifoni yakhe ekuphi ese-Cape Town. So uma ukuthi umuntu oserious nawe sobona ngemali, sobona ngezenzo Capitec uyitholele ifoni yakho. Ya uqinisile. Ngibele